Siyathokoza bogogo, thokoza makhahle abantwana abadala. Siyangena lapha sobheka into ezimbili nje noma ezintathu. Kune Mpepho naye, bese Mpepho yasentabeni nginyona. So futhi Mpepho futhi enye ebangasemfuleni bamhlophe banjengale. Khona futhi nenye Impepho iba phakathi esihoshini. Kube neMpepho iba phakathi emanzini. Enye iba ecinga komfula. So le Mpepho azifanani. So kunempepho ongathi uyayishisa njengamanje ingalungisa into zakho ikunukele nje mahala kungabikho kule into ekhanyayo. Because le Mpepho le ayihlangene nemzimba wakho umbukelo khona ekhaya. So you must check ukuthi ngiphi Mpepho efanele ngabe uyisebenzisa wena, ngiphi Mpepho edingeka kuwena ngebungu bakho. But kudala beyishisa Impepho bese iyasebenza kubiye kulento ini libovu. Lento ini umcakaco. Now sisakhuluma nggrade 1 usezayona ukulungisa impilo zethu, into engachweze egazini lakho noma ushise iphi Impepho. Uma ngabe le Mpepho eshisile ingavumelani nawe ivele ingasebenzi, understand? So akufani into ulende kumuntu ukuthiwa into le izokufakela imali into mhlawumbe ethizethizeni. Mayifike into le ingakuvumi wena bese indlela ini umndeni wakho ake nibambe zawona 1 impilo emasikweni enokwela bakhona emakhaya. And must make sure ukuthi you check up before wena into umuntu wesintu ukuthi le nto ilandile ingabe izongisebenzela na, izongivuma na. Uma ingakuvumi futhi ukulapha ukuthi okay this thing ayingivumi or isigubha singivumi or ukuthwala kungivumi. Ikuphi okungavuma mina ngebunge imbamba bese lo muntu usiyachazela mbukelo khona ekhaya. Alright, sizobheka indaba enesigubhu samnasi. Uyasibona isincincile kumanje sibona isigubhu siyasebenza. Isigubhu lesi umsusi wentaba. Awuke usho into ofuna akwenzele yona umsusi wentaba njengamanje mbukelo khona ekhaya. Dr. Laminthanas ngicela umsusi wentaba alo nezitha zami angivile inhlanhla angiphi imali yonke into engifuna ngihambe kahle ngijabule. Ngoba isigubhu lesi asizanga la account sizogaga sizobulala. Sidla umhlafutho lamafutha laba kuphi esihlahleni. Hayi igazi asidli igazi. Sakhiwe ukuthi umsebenzi wami usucoce sizwana nesithunywa sami nedlozi lami. Buka kucathi into onikwa yona iyavuma nedlozi lakho noma wena ubone nje imali kuphela. Wagijima OS ugophe kwabanye wasina wale lento usuyayifuna mbukelo khona ekhaya. Masingagophi ukusiphendela ezahlukahlukene ezingafani. Mina ngumthandazi nginebandla neinkomo likhona ekhaya lakithi. Ngihlala khona futhi kukhona futhi kwenye indawo. Abazane bami bakhona esontweni khakithi akekho umuntu oshonako. Isigubha ukho sengihlupha khona sengivuse ebusuku futhi ahambe ngiyosiphahlela inca akwenzeki lokho. Ngifisa ngathi uNkulunkulu makakupha umconda awuvula wenze into yakho wedwana. Ungafuni ukwenza into yempilo komuntu bese ayikopo. Hayi bangibone bani ezokuthi odami ngikwenza. Abaningi bene baneyinyoka banako konke. Manje inyoka manje sizabaxaka. Ngithini ungakophi lo kubona phambi kwami. Kusho if ubona ukuthi kuyakuvuma or uphuphile ebusuku waboniswa ngami kahle kahle even ekushuta sinishuthele so akukho right because kuthiwa into ekanje ayivezwa public. Umuntu uyibona uma sayikuphumula kwendabuko but ukuthi manje iliveze lashintsha into zashintsha singaba nama social network senikhomba ukuthi sikhwathi abantu abangena emanzini basekhona abantu abashisa Impepho into zenzeka. Sikhona bakhathi bakhandle into zenzeka. Ngithi kwembukelo khona ekhaya ubusiseka iba nenhlanhla ungagxeke futhi abantu uma ngabe isigubhu siyakusebenzela silande. Nabe inyoka yakusebenzela inyoka ilanda. If ungena emanzini kusebenzela shona khona emanzini. If ubothi ukuthwala kuzofakela imali wenza. Ubune umuntu indlela yakhe ekuphila ekhona emhlabeni asikwazi ukukhomba nohlelo ukuthi banwenza kahle banakenzi kahle. Ngithi mina ukubusisa nonke lapha khona emakhaya ngiyanthanda ngikhona eDeep Kloof eSoweto Dobsonville eSoweto ngibe ngikhona ngeyifozi kaDweni mbukelo khona ekhaya ngibe ngihlola chaza labantu ngibe ngihlola umuntu ngimkhuleka imtshela inkinga zakhe singamtshela ukuthi nawo ungasebenza kuwena kuyimali engaka. Ufuna emakhandlela kanje nazi washo imali engaka. Wena ufuna ukugeza ufuna ukufuthwa imali engaka ukuthi ngikwenze lokho. So mbukelo khona ekhaya umuntu nomuntu esiphiwo sakhe. Ukwani busise ngiyanthanda nonke phela bendabuko bathandazi bafundisi ngoba sonke siba uNkulunkulu ukuthi siba amandla ahlukahlukene. Ngithi uweshisa Impepho wakhayisa emakhandlela ngene emanzini hamba weza ngomene hamba enyangeni hamba bathandazi hamba bafundisi hamba bagedlele ngoba uNkulunkulu kuleyo bantu lapho ubeka amandla. uNkulunkulu ngeke aze ehlezweni azovuthi nanka amandla no. Ngithi namhlanje nje ubukela mina njengamanje uzophupha belenyanisi uma kanjani.